Ngokukhulu kuyithobo khambelana nenhloniphi igama lami nginguSiyabonga Mpungose ngikhuluma nawe ngiseyinkalweni zaseThekwini eDurban ngise-South Beach la ngime khona njengamanje ngoba ngikhuluma nawe lapho ngikhuluma khona unawe ungizwa ungilalela usekhaya uma use-South Beach ukhuluma ngendawo eyaziwayo ihlala iphithizela kuhlale kunabantu abahlale behamba abanye bashona le but ngenxa yalesimo sokhuvethe se-COVID-19 siphazamisekile azikho izinto ezikwazi ukuthi zenzeke njengamanje yonke into imensi. So ukusho nokuphinde ngiqinisekise COVID iyabulala bafowethu, corona iyabulala, sanitizani siwagqokela ama mask sivikele, social distancing si-apply leyo nto efana naleyo. But ke angikwazi ukukhuluma ngalokho kuphela, abantu abayekile ukwenza izinto ezinhle. So namhlanje ngithake ngizokhuluma nensizwa esiyazi kakhulu ekudlaleni ibhola lapha idlalela Amazulu, Ayanda Mkhize. Usibhalele ukuthi usibhalele ngani ke asazi thina, but so yakuyena siyozwa kabanzi because into abhale ngayo ngifuna ichazo yena because mase uyichaza ukuthi ubebhale ngokuthini angeke size sibe nolwazi olugcwele nolufanele. Asivele senze njalo ashone kuyena Mkhize sizwe ngempela ukuthi yini asiphathele yona. Siyabonga Mpungose. Hayi kuba asiqale la. Ukuthola ngempela yini le osibizele yona ekuhlaba umxhole kangaka? Ngibingelele ababukele emakhaya. Igama Ayanda Mkhize, ngiheda i-department yokuscoutha lapha kuMazulu. Ithina esithungathi talent labafana abancane nabakhulile abazokwazi ukuthi bazosiza iqembu lethu laMazulu. Okay. Kunento engithintile la ngihlaba umxhwele kade ngisibuka njengoba kade kunalento eCovid kunabafowethu laba abangenawo amakhaya abahlaliswe emgwaqweni. So engithe mangiya kwelinye lamatende akhona la edolobheni drive in ngase sikoleni iGeorge Campbell ngafica omunye umfowethu ngoba uye siyokhuluma nabo just ukuba motivate ubatshela ukuthi impilo isangashintsha abangasangakwazi ukwenza ezinye izinto. Kunomfowethu ofika ngihlaba umxhwele igama lakhe Paul, ngithe mengikhuluma naye usuka eJoburg. So wazwafika la mayisechaza istory sakhe yabo ukuthi istory esidabukisayo, but ngiyakholela ukuthi ngethalente lakhe ungakwazi ukuthi ashintshe impilo yakhe. Kodwa mina umkhakha wami isebholeni ngabona ukuthi lokho engikubonayo ayikho into engamsiza ngayo, but ukuthinta abafowethu abafana noKhuba sibona ukuthi yini abangamenzela yona bamsiza ukuze mhlambe nayo impilo yakhe ishintshe. So umfowethu lo ushaya inkondlo inkondlo zakhe ziyathinta kakhulu. Ngamcela ukuthi ayenze enye ngase ngayifaka enkundleni zokuxhumana lapha emapage nami bayibuka abantu bayithakasela. Ngase ngabhalela ke umfowethu Siyabonga Mpungose ukuthi no mfowethu kunento kanje angazi ukuthi ungenzani, ngiyakuhlupha nje ngoba nami umuntu mangabe ekhuluma ngebhola uhlupha mina. So nawo ukuthatha ubone futhi ke wabuyela kumina uMpungose wathi hayi bafo ngeke lento yenzile ngeke inkulu kakhulu. Ake sibone le ndoda ine talent. Ngabe naye angazi mina ngilalele nje lapha umalumekazi wangenza umalumekazi bese ngibona ukuthi okay mhlawumbe nale ndoda ingagcina ifike kulelo zinga lo malumekazi akinikezwe ithuba makunendlela ukuthi inikezwe ithuba. So yanike njengoba nifikile namhlanje ngicabanga ukuthi enizokubona kuzoba yikona lokho nami engangikubonile. Ufuna ukuthola mngani wami ukuthi ngempela isiphi isizathu because umsebenzi wenu ukuscout and check italente labo fowethu abancane abadlala ibhola emalokishini semakhaya. Yini le eyenza ukuthi uthi hayi lensizwa ngeke ngoba phela ukuthatha nje isikhathi sakho ukuthi ngiyabhala because mfethu ubuhlupha hayi ngifuna ukudlala ngawo ubuhlupha uthi cha ayibonakala le ndoda sengivukile ekseni wena une meeting ubuyeka yonke into oyenzayo ugijime uze la. Yini le ekuthathile yakwenza ukuthi ngempela ukholelwe ekuthenini lensizwa sifanele ukuthi siyibone? Umuzo uzokwazi nje abafethu abaningi laba abaphila lempilo ukuthi abanawo amakhaya bayasatshwa kwazi ukuthi abantu abazothi mabekubona bafuna ukuthatha izinto zakho ngenkani bahlukumeza abantu nani. Uma usubona umuntu ofika kuwena ngoba yeza kumina yangicela yathi bhuti wami ukuqala kwayo yangitshela ngomunye oza kwabo odlala ibhola yathi ke umfowethu lo udlala ibhola utalented. Ngase ngabheka nami ngabona ukuthi ziningi izinto ezingase zimshaye njengamanje isikhathi seCovid naye singabuye sikhulume lokho mfowethu. Wasethi hayi kodwa ke nami ngeke ungisize ngalutho mina ngisho inkondlo. Ngathi mfowethu awukuyisho ngilalele. Hayi wayisho ke inkondlo ayikhuluma ngayo ngayithanda futhi ngathi nayi no ngicela ukwenza ivideo mungabe ungenayo inkinga wayenza ivideo. So kwase kwaumuntu nje ngithi hayi no mfowethu ngizoke ngibona ukuthi yini engayenza
ngoba ngiye ngakhuluma nabanye abafethu akhona omunye webrand le ngigqokile narrated ngathi namfethu lo mfowethu mangabe seyokwenza mhlawumbe ungambulela lokho ngamnika kona sibone ukuthi senza kanjani hayi wathi hayi no ngingakhipha mina kuyiskipa ukuthi agqoke umfowethu nabukeke kahle so ukubona umuntu ongashonga ukuthi ngoba sengikule simo engikusona sengiya give up empilweni siyazi ukuthi abantu abaningi ba give up empilweni mangabe izinto zingahambi kahle yena uqhubekile what no ngizozama indlela engizama ngayo mobheka kusho ukuthi lo muntu uyileader ngoba nakhona lapha kuma tent la abahlala kona uyangihlala ngitshethi no imini team leader mangiletha ukudla kulethwa kumina mangabe khona abaxabanayo mina ofikayo abaxazulule so uyabona lo muntu kune potential ukuthi angaya kwenye indawo ngempilo yakhe so engicabanga ukuthi mhlambe namhlanje ukuqala kwejourney empumelelo yempilo yakhe angilindele lutho kuyena but ngiyafisa ukuthi ngelilanga ngimbone ekwelinye izinga lempilo yakhe ukuze naye akwazi ukuthi abuyele ekhaya mhlawumbe aphinda abeke isinko etafuleni. Mfowethu cha ngeke manje uyazi uma ikhuluma ngempela ufaka gcwabe ukuthi ngempela letsizwa uyayidayisa thina sikakayiboni ke letsizwa ngempela iwenza lo msebenzi wayo but uyabona ukuthi isenhlizweni yakhe futhi imgezile mhlambe mngane wami ukuthatha kancane before sisuke la ngoba masisuka la siya kuyena njengamanje ukuthola kancane uphumaphi ikuphi ikhaya ozalelwe kulona ngoba usukhona senihamba ke imoto zeni manje seniyayidrivela mhlambe istory noma ukudlula nje ngalo 1 minute kumuntu omusha okubukayo esekhaya angakwazi ukinspiresheka uphuma kuphi iziphi ingqinamba ubhekane nazo bese nje janti bese siyasuka siya kulensizwa. Ayanda Mkhize umfana ozalelwe eHammersdale sasuka ke ngekhazi zodlame ngayohlala eScott ngahlala eMnambithi ngashiwa umama ngonyaka ka2001 okungazayo kube intelulu ukuthi ngiyamukele kodwa ke uma indoda ke kuthiwe lezo zimo isuke zikuchallenge ukuthi uqine kangakanani ngiye ngahamba ngayohlala nobaba nomama umunye owayeshade nobaba akuzayi kube lula izinto eziningi engangizenza ngiphanda ngidlala ibhola empilweni yami nje before ngize ngibe la ngike ngasebenza ka Orange Grove endaweni yaseHawick eplazini ethu kaMshengela. Life was not easy. I was earning 750 rand ngenyanga ngisebenza 6 days ngesonto so angizange ngigive up futhi nalapho ngaphusha engikholela ukuthi njoba ngila ngikhona namhlanje up until 2015 December 1 la Amazulu angiqasha khona ngokuphelela ukuthi ngizohlwaya ikhono labadlali kona okwangithusa kakhulu ngoba ngangimncane lo umsebenzi wabantu asebekhulile but ngathi mengizwa abantu besho ukuthi no hayi indoda wenza kahle sengikwazi ukukhuluma no coach engangigcina ukubabukela kude but manje bayakwazi bakhulume nami bangi-advise baphinde bancome nomsebenzi engiwenzayo so ngicabanga ukuthi ukube kuthiwa kwakungekho abantu ababengisupporta bengisiza empilweni ukuze ngibe la ngaba ngikho la so nami kuyisifiso sami ukubona omunye umuntu esizakala ukuze afike kwelinye izinga ngelinye ilanga so nami ngumfana wasemakhaya hayi ngeke njengoba uyande kwazile ukusidinga safinyelela kuye kubuka ngazuthi kuningi kakhulu nathi sisazophinde sikudinge kuyena abantu esibadingayo laba but ke njengamanje asifuni ukupholisa amaseko silokhu sikhuluma ngayo iseziko sekumele siyiphake njengamanje siyasuka njengamanje siya kuyona lensizwa la ehlala khona siyoyivundulula siyoyilanda sifuna ukuzwa ishare lumsebenzi wayo bese kuyabonakala ukuthi kwenzeka kanjani ngalokho wena hlala nje ubuke kanjalo Siyabonga Mpungose. Kuba njengoba kade ngishilo iyona lensizwa engicabanga ukuthi ke isizokwenza edume ngakho nami ke sengizobuka ngithokoze njengoba ngisuke ngibuka uManimekasi. So njengamanje mngani wami sifikile kuwena Ayanda usibhalelile wasibiza wathi kunensizwa ekhona mhlawumbe ungaqala usinikeze igama nesibongo bese emveni kwalokho sifuna ukwazi ukuthi udume ngani sinike nje igama nesibongo owakuphi kwenze kanjani. Mina igama lami nguPaul Ndlovu ngokuzalwa ngizalela eGauteng eJohannesburg eEastrand eTsakane ngeza la eThekwini ngikuzohlanganisa impilo ngathola ngisemgaqweni ngadiscover ukuthi ngine talent elinje. Isiphi isimo esikubeka emgwaqeni njengoba ususemgwaqeni njengamanje mhlawumbe usuhlala la uhlala khona mhlawumbe ungakwazi ukusibeka kancane mhlawumbe ngaphambi ukuthi singene. Isimo esangenza ukuthi ngihlale emgaqweni ukushona kwakamama kwangenza ukuthi ngihambe ngumuva ngohlala nama siblings somalume. Ekukhuleni kwami ngihamba isikolo ngagcina sengisola ukuthi angisakwazi ukuthi ngithole imali ukuthi ngithele ngama uniform nani ngagcina sekungithemta ukuthi ngihambe ngiyobamba inkunzi into ezinjalo
ngagcina ekhaya nabo sebakwasha izandla ngami ngathola sengisemgaqweni kanjalo nje. Mngani wami mhlambe ngoba mina ngisazofuna ukungena ngigqile because ngaba ne-interview ahlukahlukene nabantu othola ukuthi semgwaqeni, but mawusulandela story siyathola ukuthi asinjengoba wayekade ekuchazelile, uyayiunderstand leyo nto. Kodwa-ke lokho sizogxila kona emva kokuthi usikhombise ukuthi wena udume ngani. Vele kwalokho-ke sizobe sesikwazi ukuthi senze kanjalo. Ungakwazi ukuthi usiphe umsebenzi wakho owuthembayo, icraft yakho mngani wami. Into engingakutshela yona njengamanje umuntu okubukayo uyazidayisa kuyena ngoba uzofinyelela kubantu abaningi, but uma uhluleke uku-excela namhlanje mngani wami ayikho into engenzeka. So wena hlala phezu komsebenzi wakho owuthembayo, athi kubambele ne-microphone uzithembe nje uhlale phezu kwawo mngani wami. Ngathi ngingayehlisa imaski kancane zongicolela kuloko. Umsebenzi wami ngenza inkondlo engizonenzela yona namhlanje ithi let us love one another and the kindness. Okay. Ihamba kanje. You know, beautiful people will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel, because constant kindness can accomplish much. Just as the sun can make the ice melt, so does the kindness causes the misunderstanding, a mistrust, and the hostility to evaporate. For beautiful eyes look good for others, for beautiful lips only speak kind words, and for poise walk with the knowledge that can never be alone. An eye for an eye only ends up making the whole world blind. There is one sad truth we've found in life: the only folks that we really wound in life are the ones we love the most. We flatter those that we scarcely know, we please the fitting guest, and deal fully many a thoughtless blow to those who love us best. Everything has beauty, but not everyone can see it. Flatter me and I may not believe you, criticize me and I may not like you, ignore me and I may not forget you, love me and I may be forced to love you too. Yes. What you do not want done to yourself, do not do to others. Yes. Because it was a sunny smile, a little it cost in the giving, but like morning light, it scattered the night and made the day worth living. Beautiful people, let us love one another, man, because loves come from God. Whoever does not love does not know God, because God is love. 3 things in human life are important. The first is to be kind, the second is to be kind, and the third is to be kind. Be kind to people on your way up, because you will need them on your way down. If you will be loved, love and be lovable. Hashtag let us love one another. Aye man, this guy is preaching love, guys. Siyabonga kakhulu nkabi yami. Yabona uyasithatha uyasibeka into engichazayo ngempela nangolimo obeka kulona uyokwazi ukuthi ufinyelele umhlaba wonke abantu bakwazi ukuthi bezwe lo msebenzi wakho. Mfowethu yini inspirishayo ukuthi ubhale umsebenzi ongaka? Hayi ngiyeza ukuthi iyagadla lensizwa. Yini into ekugqugquzelayo ukuthi ubhale umsebenzi omuhle kangaka? Into engigqugquzelayo ukuthi ngibhale lo msebenzi abantu abanqomayo ukuthi muhle, indlela engizole isituation engizole sengiyo ibe tough kakhulu, ngokuthi ngacabanga nalabe ngikuya khona ukuthi kwabanzima kakhulu, awuthi ke ngishintsha ukwenza. But ukuthola mngane wami nokuchecka, because ingcindezi esibhekene nayo iningizimu Afrika njengamanje, abantu besifazane bayabulawa, bayahlukunyezwa, benziwa zonke izinto. Ngifuna ukubona ukuthi imbongi ngempela indle engize kuyona namhlanje. Uma ngakunika few seconds ukuthi ungizwise ungathini kubantu besifazane abahlukumezekayo, ngifuna ukubona ukuthi wena uthi ukhona emgwaqeni uyathanda yini, uyayisupporta yini lento eyenzekayo ukuthi abantu besifazane bahlukunyezwe, noma uyaphikisana nayo, ungathini wena ngalokho? Mina ngiyaphikisana nalento ukuthi abantu besifazane bahlukumezeke baphile ngalendlela abaphila ngayo, because ayikho mnandi lento enzakalayo kulomhlaba esiphila kiyo. Bafethu, let's stop gender violence. Kunale nkondlo nayo engizonehlisela yona namhlanje ethi #do not make them fall. Let us stop killing them. Instead, we should decide never do anything that will make them fall. If you hate your sister because of something you eat, then you are no longer acting from love. Do not let what you eat ruin the person you love. Love your neighbor as you love yourself. If you love someone, you will never do them wrong. To love then is to obey the whole law. So whether decide they live or die, do not commit murder, do not rape, do not desire what belongs to someone else. You will attack them from one direction, but you will run from them in all directions. Please tell us. If not, say so, and we will decide what to do. #do not make them fall. They are our sisters and mothers of this nation. Stop gender violence, Machita. Guys, ngemuva. Nkabi yami mfowethu ke sengifuna ukungena into details ukuthi ngempela utheni ubani igama, isibongo wakwabani? Igama lami nguPaul, isibongo sami ngakwaNdlovu, Gatsheni babenyathi. Mfowethu Paul Ndlovu.
sila emgwaqeni nje manje kabi yami sinengcindezi esinayo sesiyile kubantu abaningi abahlukene athi umuntu emfowethu ngihlala la emgwaqeni nanti talent lami simthathe share video asabalala eNingizimu Afrika yonke bese masulandela kuma details uyathola ukuthi hayibo lo muntu yonke lento ayisitshela yona wayisitshelela nje ukuthi wayifuna indlela yokuphanda mayisemgwaqeni omunye uthi uyalandela kuthiwa une criminal record lo uyajaha uyafuneka endaweni ukuthi wabalekele emgwaqeni yaseThekwini omunye washiya ehlukumeze abantu besifazane emuva njengoba ukhuluma ngayo lento okhuluma ngayo Paul ngani wami akukhuluma iqiniso njengomuntu efa ngoba into engizokutshela yona abantu eSouth Africa umuntu bamthandela iqiniso ukuthi ukhuluma into eyiqiniso you understand uma ekuma drugs asho ukuthi kuma drugs bazi ukuthi support umuntu okuma drugs hayi umuntu ozofika athi hayi ngumfundisi sekuyaba kusasa sekuyavela ukuthi kuma drugs uma ungagonyuluka ingonyuluka okanye ukhiphe iqiniso elingaphakathi kuwena Paul iziphi izimo ezikubekela iziphi izinto ezirong ezinye ezikwazile ukuthi zikubekela mngani wami ezinye zezinto ezirong ezikwazile ukuthi zingibeke kule ndawo engiyo bafowethu ngele ngawasebenzisa ama drugs vele before kakhulu kusangena ihunga eJozi City Nyawupe ngo2010 yes bona ngasho nami ukuhlala emgwaqeni kungisizile kakhulu angeke ngize ngiqamba manga true ukuthi ngazane nabo nezinye imbongi zala eThekwini nami ngaba cleaning ngikhona la emgwaqeni eThekwini ngasizwa abafowethu bebahamba kakhulu iBed Center okay wagcina uphusha kanjalo mawula ngiphusha kanjalo njengoba nala ngaphandle eBhishi abantu mabahleli kuma picnic nyaya kibo ngifike ngibacela u2 minutes bangiphe ngibahayele leyo nkondlo ngithole lokuncane ngikwazi ukuthola ngikwazi ukuthi nami ngikhokhe ishelter ngithenge loso sinkwe engisitholayo mfowethu ukufuna ukuthola because umuntu nomuntu whether usemgwaqeni usekhaya usesikhotheni usetshani noma ikuphi la suke khona lele epayipini kodwa khona into ehlezi ikhona kumuntu ngamunye ebizwa ukuthi iphupho yinto iphuphayo ufisani ulapho la ukhona ufisani ngempilo yakho ufisa kwenzekeni mangase uchaze nangale art osukwazile ukuthi siphe yona mina ngempilo yami ngifisa ukuthi ngishintshe impilo yami ngikwazi ukuthi ngibonise nale generation ezayo emuva kwami ukuthi indlela errong bafowethu ilidelana emgaqweni bafowethu so nami bengathanda ukuthi bafowethu ngibe isexwayiso ngibe example kwabafethu abasafuna ukuphila lempilo ebengiphile ekuqaleni bengathanda ukuthi bafethu asibeni careful entweni esizenzayo alright ukukhuluma iqiniso futhi sila ngakube sikhona inisidakamiswa okanye idrug olisebenzayo njengoba ukhona ula mhlawumbe ungafisa ukuthi usizakale kukona noma kunjani mangasitshela iqiniso njengoba ngiyimi kanjeni ngibona ngiyasho ukuthi maybe ngikhona ama drugs engiwabhemayo mina engikubhemayo sinsweni ngila emgaqweni ngizibhemela ugwayi wesintu lo wezulu abayibiza ngokuthi insawo nogwayi ke lobo uthengisayo emashop ema-tuck shop lo gwayi lo wesintu wona kakhulu ke nongenza ukuthi ngenze lo msebenzi engiwenzayo awasho kabi yami so njengamanje ke thina njengoba sifikile la neteam Udume Ngani sizoba khona ukwazi ukukulekelela sikusupport mhlambe sizoba nalamanye ama clips akho esokushuthela wona ngendlela eright sikwazi kwafinyelelisa kubantu so umbuzo wami ke uthi kubantu abafuna ukubooka because after this program esibenayo la uzobona uzothola nje ama bookings abantu bekufonela befuna ukukuthola mhlambe utholakala kuphi utholakala kanjani abantu bazofuna ukukulethela ama gift abanye bazofuna ukukulethela mhlambe impahla zokugqoka nani abanye bazofuna ukukususa la ukhona bakuthathe bakubeke somewhere mhlambe ke utholakala kanjani ukuphi nendawo mhlambe ukuchazela abantu abakubukayo mina njengoba ngishilo ukuthi ngisemgaqweni abantu abangibukela abathandile ukuthi bangangisiza ngitholakala eOld Drive-in eThekwini amanamba ke na kukhona umunye usisi ngisizile ukuthi ngikwazi ukuxhumanana nayo Siyabonga Mpungose amanamba wakhe ngize ngwazi ngekhanda athi 071 777 4829 awuyiphinde futhi le namba athi 071 777
4829. Alright, abantu abafuna ukukuthinta. Abantu abafuna ukungithinta ke. Okay, makuna bookings befuna ukupha ama gift abanye bangakupha nani baningi abantu abazokwenza izinto mngani wami. Nathi khona esizokwazi ukuthi sikushela as a team mhlambe nje ukubeka esandleni. Mfowethu njengamanje leli thuba elifana naleli ukuthi sikwazile ukuthi size sifike kuwena. Ulizwe linjani? Ulibona lingenza umehluko mhlawumbe ongacabanga? Hey, leli thuba lelo bafethu, hey. Mina ngilibona lilikhulu kakhulu bafethu. Ngathi bangitshela ngoSiyabonga Mpungose. Yeah. Ngake ngalizwa legama before ngoba ngesonkondlo. Yes. Bathi mase bangitshela ke uAyanda lo butlo Amazulu. Yes. Wathi mina ngakenza ukuthi uhlangane naye uSiyabonga Mpungose like azange ngize ngibelieve. Yes. But manje ngiyayibona indlela ukuthi hayi I'm walking in the light of God nje phela impumelelo ngiyayibona. Like I can see it because of example iyona lehleli phambi kwami manje. Iyona into esazongigqugquzela kakhulu ukuthi ngibhale nezinye inkondlo. Ay angazi ukuthi ngingathini. Mnganami sibonga nokuthi uyakwazi ukuyikhulumela enye into engidlaba umxhwele mbukeli waseNingizimu Afrika nangaphandle ukuthi kule ndawo abagcinwe kuyona labantu abangenayo amakhaya abanye sebaphuma bahamba ngikade ngizwa nje ngosisi singena lapha ukuthi bafika bewu500 and something namhlanje baku 200 so khona abantu abakhomisa ukuthi ngempela bebe homeless ngoba bela basela basa obey ama rules akhona kule ndawo ekuyona so si proud kakhulu ngalensizwa siyacela ukuthi umsebenzi wakhe nu support. Tell a friend. Right. Tell a friend I have something valid to say. Yeah. You know, they say if God gave us a gift and we don't use it, he will take it away from us. Yeah. And you don't need to see me sitting around with a circle of people with the same problem for me to admit that I have an addiction. Yeah. Because I abuse it every chance I get. Yeah. You see, I have realized that God gave me a gift, so I no longer fight this addiction. Till I restore a way to my lips taken over, and then what comes? Lentezayo. It's beautiful medicine. Music to your eardrums. This ink is so intoxicated I never wanted to be sober. Paul is an addict. Tell a friend I have something valid to say. And when times broken down to top slice, this and a great to in nonsense. A man is made or unmade by himself. Listen, I will speak of excellent things. From the opening of my lips will come right things. Tempest chose the souls. Whoever you may be, under whatsoever conditions you may live under, know this. In the ocean of life, the eyes of blessedness are smiling, and the sunny shore of our ideals awaits our coming. Yeah. So let us keep our head firmly fixed upon the helm of thoughts, knowing that in the back of our soul reclines a commanding master. He does nothing but sleep. Wake him up. His self-control is strength. His power, his right thoughts. His calmness is one of the beautiful jewels of the mind. Beautiful people, we make and unmake ourselves. We stand and form by what we are. Are we poor? We are poor indeed if we are not stronger than our poverty. And are we slaves? We are slaves indeed if we prefer to be ones. Yes, Siyabonga kakhulu mfethu umsebenzi ongaka amandla kaNkuluNkulu ngihlezi ngisho ukuthi italent emali ikhona liyokwazi ukuthi sifike kulona noma kuphi la likhona. Siyabonga kakhulu mngani wami ukuthi usinikeze ithuba lokuthi sikhulume nawe and mina ngiyakuthembisa I can assure you after this video impilo yakhe ayisophinde ikwazi ukuphinda ifane. Ngiyacela ukuthi nenze example ngokuthi niyisupport lensizwa ngenombolo ekwazile ukuthi inikeze yona nathi so lokusiphinda lapho escreenini ukwazi kuyibona nimfonele mqasheni akabhuke akabe busy. Siyabonga kakhulu kubona bonke abantu abasupportayo from MKTV Udume Ngani sikwazi ukufinyelela noma ikuphi la ukhona ngakwazi usibhalela kuleyo email yakho oyibonayo lapho escreenini. Mnganami asubamba umthetho kaHulumeni sesihlukana ngoba siqale ngawo kade siqala namanje asenze kanjalo. Uthini kuyibongela kubantu emakhaya? Hayi ngiyabonga kakhulu ngaloko kwenzekile nami nje awuthi ngifake imask ngingaze uHulumeni angazange ngibophe. Cha ngeke ngikwazi ngempela ukuthi ngikhulume ngingazange ngiye kuye ukuyompheka ngimthulele sibone ngempela umfowethu la from noted ngibone no and beshaya noted la wonke umuntu uyi-noted from ubani igama ubani isibongo and you are noted vele yabona. Alright. Hayi igama lami uSipesihle Mthalane ngokuzalwa ngiseMaritzburg but ngomsebenzi nge-library yaseni. Okay. So ngithe ngizwe indaba yaPaul ngathi hayi ngeke because nami ngila ngikhona
ngikhona namhlanje ngisizwa abantu so yes. ngibona ukuthi mhlambe one day ngiyoba right nami njengoba ngisiza uPaul khona bazombona and ngiyimisela ukuthi mhlambe sisale sesiqhubeka one way mngani wami ukuthola mngani wami ukufika ngempela makuthiwa uPaul ulapha emgwaqeni bese usho ukuthi wena ngizomnikeza yini leyo ngoba baningi abantu fethu bungabaniki why you decide ukuthi ayi uPaul uyayideserve ngempela ukuthola ibrand ebaleka kangaka inothanda into engamsiza ngayo uPaul ukuthi ngimgqokise because isimakusona ngithi yabo and nami ngikhule vele ekhaya bekuhlwempu bamba ngiyeka so namhlanje mase ngila ngiyafisa ukuthi ngikwazi ukusiza nalabo abastrugglisha ukuthi nababe grand one day hey mfowethu siyabonga thina abantu abasha mabeza izinto ezifana nalezo mhlambe ukuthola mngana wami because mina ngikholela ukuthi ishow Udume Ngani izela izinto ezifana nalezo kufika wo wonke ama businesses esinaw so ukuthola kunabantu ababuka le show baseJozi base Cape Town ba everywhere bafuna nabo ukugqoka kanje nami mangisuka la yabo nje la ngiyakhona ngifuna ukuhamba sengigqoka inoted so ukuze nginotheke nami yabona so benza kanjani mhlawumbe ukubhuka izinto itholakala kanjani so izinto zami ngizoshiya amandla zami Instagram umele masearch unoted clothing line then ku WhatsApp it's 0732434129 awuphinde mfowethu 0732434129 bangicheck WhatsApp ngiyakwazi ukusendela ngisho nabaphesheya ba right ba noted so maybe ngaphakathi ku easy vele sebenza ngo postnet into yakhe ifika siyabonga sifundile kuningi kakhulu esikuthola nezinkondlo ezika Paul Ayanda sesifike emaphethelweni mhlambe ukwazi ukudlulisa amazwi adlulisa kubantu abasibukelayo mhlambe ungathini uthini nje egcineni sesifike emaphethelweni hey bafethu ngiyabonga kakhulu ukuthi umuntu athi mangabe phosa isikhalo sakhe nisukumele phezulu siyazi ukuthi thina mase siseyindaweni ezithe kuba ngcono siyakhohlwa ila siphuma khona siyakhohlwa ukusiza abanye abantu ngibonga umfowethu uPaul ukuthi abe nesibindi sokuthi angiapproach ngibonga umthalani usiphe umfana wami kahle kahle uzalo antwami so ngithema ngimtshela ngalento ethathela phezulu what no nami ngizofaka isandla bafo noma ngazi ukuthi mhlawumbe isimo simile kahle kodwa ukubona umfowethu ethuthuka so simisela kakhulu ukuthi simsize ngokusemandleni ethu ngibonga kakhulu nakunini ukuthi nikwazi ukuthi nizomsiza ngoba for sure baningi abantu asebezombona ngiyathemba ukuthi ukuqala kwendlela yakhe empumelelweni manje nanokuthi naye nyamkhuthaza ukuthi angaboni isimo kusona njengamanje bese etshela ukuthi sesidecide ifuture yakhe ifuture yakhe izodecide oyena nokusebenza kanzima ngicabanga ukuthi mawusebenza ngokuyikhandla nokuyinikela ayikho into ekuhlulayo empumelelweni mhlawumbe istory esincane nje sasiphe unoted usiphe was playing for Amazulu i-development but he's one of the boys engihlale ngimtshela naye ukuthi endoda yazi wena uhlukile kwabanye kuzayi ukuthi makubhede ebholeni bese no I just give up in life uhambile wathi no ngizoqala into ekweyami engizokwazi ukuthi wherever I go kushiyo kuthiwe no usiphe akekho manje usiphe ukhumbula usiphe odlala ibhola but usiphe udume ngenoted njengoba besho ukuthi lento yakhe it's all over and I make sure ukuthi ngiyamsupporta ngayo yonke indlela engimsupporta ngayo njengoba ngisho ukuthi he's like umfana wami naye manje mangithi ngifuna something kuyena kukho la ethi ngeke ngikwazi yabo njobe shilo na kuPaul ukuthi no if kunento kanje ngizokwenza short ngiyamsiza uNkulunkulu ngathi ngambusisa mandisele konke lokakwenzayo simbone naye iqhubeke yaphambili and this thing is not about me it's about uPaul it's not about uspace it's about uPaul so ngelilanga siyafisa uPaul ukumbona enza enye into baningi abantu abalifisayo leli thuba but uNkulunkulu uthi alehlele kuPaul so njoba nikwaziwe ukuthi sifike siyabonga kakhulu MKTV siyabonga nalonke team yakhona sibonge nakwena Mpungose mfowethu hayi siyabonga kakhulu ugcwabe ukhulume kahle kakhulu kuyasho ngeke ngikwazi kona ingoma umuntu mayiseyibekile wayiqondisa kanje siyacela ukuthi kube kanjani umsebenzi kaPaul supporteni shareani into zakhe ama video fakeni kuyi data sigcwale lensizwa siyacela ukuthi niqhubeke nikwazi kwa support local brands bafowethu iwona esikholelwa kona nami senginoted bafowethu ngiyabonga kakhulu ngendlela esibaga siyabonga Mpungose MKTV, people of World of Dreams.